Angibingelele Moya Ngcwele okhona phakathi kwethu egameni lika Jesu. Humble greetings to my spiritual father, the bishop. Ngiyabingelela tata egameni lika Jesu. All protocol observed. Ngiwumfundisi uZulu ngomntwana kaNkuluNkulu, ngisindisiwe. Hayi, mase kufikelana ke abafundisi basuke sebeyenze abalula kakhulu. Futhi uma umncane nje kunabo bonke uvela uthi. John chapter 19 verse 30. Verse number 30. Hallelujah. Amen. Okufundeka kanje. Kwathi ukuba uJesu ewamkele uviniga, wathi, "Kufeziwe." Wagebisa ikhanda wafa. Ngicela ungiphindele shawe. Verse number 30. Kwathi ukuba uJesu ewamkele uviniga, wathi, "Kufeziwe." Wagebisa ikhanda wafa. Ngicela ungiphindele Verse shawe. number 30. Kwathi ukuba uJesu ewamkele uviniga, wathi, "Kufeziwe." Wagebisa ikhanda wafa. Wafika umzuzu okade Thank you, Lord. ulindelwe. Thank you, Jesus. Shuna sadabaya. Wafika umzuzu ongenzakalanga khathi kusaba mnyama emhlabeni, qhekezeka amadwala. Kodwa kwasho ukuthi asikakafiki isikhathi. Wafika umzuzu bafowethu la khona konke okwakushicilelwe nokwakuprofethwe ngakho ukuba ufezeke. Lishinakho sa. Ngathi inkosi yenkazimulo ngalesi sikhathi ilinywa yathi naleli gazi libalulekile kodwa sikakafiki khona. Bafaka umqhele wameva laconsa igazi, wathi kodwa akakafiki umzuzu. Wabhotshozwa ezandleni, kwasho ukuthi asikakafiki isikhathi. Ngathi kukhona babethi silindele umzuzu wokwazi ukuthi ingabe sonke siyovumeleka yini ukuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Khathi kwavele kwahlala kwiscale sasezulwini, kwathiwa igazi leyimbuzi ngapha, igazi leyinkomo ngapha, igazi leyinkukhu ngapha, kwase kuthiwa ngapha yigazi lemvana. Wawuqhuthe manikiniki esiphambanweni. Sanibonani phela emhlathuzi shinakhosa. Zathi inyanga zangaleso sikhathi zathi ngabe impela siyophelelwa amaklayenti yini. Sanibonani phela emhlathuzi. Zathi siyabakhokhisa phela laba ukuthi bathi bazosizakala uma nithi lobethelwayo uzohlanza izono zabo, futhi konke lokho abakwenzayo uma yeqeda nje kuzobe kuphelelisiwe, kuzobe kufeziwe. It will be paid in full. Yini kosha ngenzela mina noma unemali ukuthi ngogudi uyohlaba inkomo, buyela uyotshela inyanga uthi it has been paid in full. Hekesha hilikasotaya. Thiwa kwathi hayi, I've been saying things, kodwa njengamanje ngenzela ukuthi bangalindeli any move. Abangalindeli lutho emva kwalokho. Sengiyabona ukuthi yini indoda yasethaso yathi I have this confidence ukuthi uqalile umsebenzi hilisha uzowufeza. Silandela indoda engakhwithanga eyawuqeda elikhusa. Ukhwitha ufuze bani? Ngoba lesimlandelayo, hayi bafana bakithi, lesimlandelayo ha akakhwithanga, akakhwithanga, wathi aphelela amanxeba kodwa kudinga. Kudingeka ukuthi ngikhulume ngoba uyamlinda sakhulume. Thuthuthuthusa. But this was not a game. This was not a joke. Njengamanje nalesa sitshe ngangisikhalela eGetsemane, ngithi asidlule, I've already drank it. Kodwa ke yathi kufeziwe, hamba obatshela ukuthi uJesu siphambanweni wakukhokhela konke. Shaya isandla sakho kakhulu.